ngikubuza umbuzo ubekwa yini la? Hayi kahle khaya. Yiphi ingane yami? Hey awunangane la. Lokho kumele kufake futhi la emqondweni wakho. Angifuni ukuthi sesizisane ngamazwi ngoba umntana amulela. Ngizocitha ungiphumele ngomnyaka. Osuba nje. Mina nawe sihlanganisa umphefumulo la. Bacabanga sokwesihlukane kwathi kanti mase kuthiwa uma ngane nona engaphisa echaza ukuthini? 3 weeks. 3 weeks wonke. Ukuhlula olodwa nje. Olodwa lokuthi ungifonele. Kodwa nawe usungehaba apha. Usule 3 weeks. Hayi mina ngokwazi banga sasele 3 days wangakuphela 3 weeks. Ungakapheli 3 weeks. Baba umbona umama izolo ngakuhambile. Yamukela. Uma ngabe kumele ubone uma wakho ngiyokutshela mina. Ngicela uhambe uzoshiwa ibhasi. Ubukeka wazomningi ngaye. Ungasitshela nje oyedwa noma babili akade nongazwani nabo. Ayi. Yena umngani wami akuyena umuntu onohlalo. Kodwa khona uhelezisana engikwaziyo benomfowabo. Umfowabo umpintshi. Angeke phela ufike ugudluza inqola ushiya useyile. Nalowo seyili kuzomela ugudluka. Angithi wena uyoba inqola entsha kulo yamuzi. Nami ke angifisi ukufica kuno seyilo omdala. Naye kibe ngitshela amaphoyisa mina ngitshela amaphoyisa lokho engikwazile. Baba, uqala ukwazinyanga. Manje sengamaphoyisa. Kuyacaca ukuthi kusasa khona umuntu ozokhishwa isibungu sesonto la esikhundleni sakhe. Yabona la enkonzweni akekho umuntu ongenazi inkinga. Kahle wena. Ufuna ukuthi ingxoxo zamalobolo ziyaqhubeka? Hayi bo. Bani umqozo wenzakalapha? Ubona yeke lokho mfethu ungixoshela izizathu esiserious ngempela ke. Kodwa fanele ngithembise ukuthi mangitshela ngeke umtshela ukhanga ngoba ungixoshe ekseni. Hayibo, usokhuleka ngane sibili. Mhlambe bekokugcina ungibona lo wamuzi wakini ngoba izizwe wakho bendlula. Hayi mfoka beze izinto boyigcina kuwena ngaphakathi. Manje ushoke leli phara lakho uzolifihla kuze kube yini? Hayibo nawe ufuna ugumisa baba engane yakho. Hayibo, awuthi phela ngibona awunontuthi ngibone phela. Bantu. Khuluma konke ungangibheki nje ngedwa khuluma ngibheki nje ngedwa khuluma ngabongaziyo khuluma ngabongaziyo. Yini Themba ngathi ubona isibongo nje uyamazi nesibu? Awuthi uzomela uhambe lekhanda ndojo bukhayeshilo. Hayibo. Yini manje ngoba phela bengithi mina nawe sikusema WhatsApp group. Bekunjalo ngithile ngithola ukuthi wena umuthi solo muntu ebengitshethi ngiyamthanda. Hayibo. Usibu. Iwana stand yakho. Usibu lo wami. Engidube ikhanda ngenxa yakhe. Kahle ngathi uzomela ngisho umoya. Ngidinga isayida nje bandampo khathi uzohamba uyothinta lenhliziyo phela umfana. Ndu. Just calm down. Kahle nje wena wesilini. Kodwa ke uma ungasebenzisa ingqondo izinto ingase zihambe ngendlela ofisa ngayo. Hayibo ma kwenzani ngempela ngawe? Lokho evuka ubuthongo nje. Ngathi khona ungahambi kahle. Hey, akho lutho umntanami uthi nje ngivuke nephuphelile. Futhi ngicabanga nokuthi ngizowuhlehlisa lo mhlangano lo. Engisakwazi yakhona. Umhlangano obizo wena ma. Njengamanje abantu bakulindile lapha endlini. Sacanga ayibukanisi nabantu manje kakhulukazi babuntu nje. Futhi ke mangakhohle lapha ya niyonqoma ngesasa lami noMhlengi. So nje ngicanga ngimoshela izinto nobaba omncane. Okay, khuleka mntanami. Cela ungithembe konke kuzolunga.
Cha bakwethu ngithi anginamukele la ekhaya la uDuma kude koshanga. Njengoba nazi ukuthi umfowethu akasekho. Imini ozokwengamela yonke into la. Hayi. Wena uDuma muthi. Asilisana nalo kodwa angicabangi ukuthi umngane wami ube ngakuthokozela lokho. Kahle mfundisi omkhulu. Angikwazi ke wena ukuthi ungena kanjani endabeni zala ekhaya. Phela wena ubungumnganyana nje kamfowethu hayi wami la. Hayi. Ngobe ngathi Duma kude lento iyakude. Bengicela sithi sidlule nje ke sikhohlwe nje yona. Kodwa ke baba, iziye kude nje. Wena kungani vele ungafuni ukuyeka ukuba uvathe la emzini kaShanga ngoba phela uyazi ukuthi akasekho nomuntu ozwana naye. Kungani ngempela umuntu afuna ukukulinga nje? Hayi, ekudini ukholo lwakho nje. Hayi. Hayi ungazi uxabanela phela phambi kwethu bantu benkosi. MaBiyela, ngicabanga ukuthi singaqala ubusibizele kona la. MaBiyela. Mfowethu. Ukuthi ikhanda lami liphithene kakhulu. Bengicabanga ukuthi mfethu ngathi kusamele ke sibe nomhlangano ukuthi sisodwa njengomndeni. Ngesibabe ngaphandle kwabantu. Sithanda sami. Awubuye kumina phela yini manje masufuna ungifaka stress somjolo nje pheke ngake istress engibhekene nazo. Hayi uyazi nje ukuthi mina nawe akekho ngena phakathi kwethu. Kahle kahle nje forever us. Ayimancane ke nakho ngiphazamiseke ubuye kimi ngemoto yalo manje. Lindani, ngiyazi ukuthi ukugcina ungangisiza. Kodwa bandla ngicela ube nozelo kumina. Awena kuphela kwethu. Yabona nje uma buyisa ngami lapha emhlanganweni. Esikhondleni sokusatshela abantu abantuluthi abeze bazolobola, kodwa wenza nini? Uhlehlisa kwasani. Awona mina weNozipho tatwethu anginankinga nawe. Kodwa leli ibhola lakho lomhlengi ufuna ukushada ayikade indaba lento. Uyazi ukuthi ukhawuthanda yana. Kumanje siyehla siyenyuka kuyahlangana kuyahlukana kuyacaca ukuthi umhlengi akasenayo isiqiniseko noma uyafuna nokulobola umuntu onesifo. Welindani, sifike kanjani manje ekhaya? Sifike ngoba ukhaya uyasazi isimo sakho. Nalapho utshela uwena njalo. Nomlomo yakho yafuza. Kodwa kusala wenze njani? Akwamukela lokho ngithi waqhubeka wafuna ukuthi uze lapha uyovusa umuso wakho. Wenze njani ke wena? Wabhebhelengana nomfana wakamfundisi ngoba nakhe lento zonke. Mina kukhanga ngoba nakhe ngenalo ucase amanye. Ayikho into engicasule ngamasonto yiyo le ukuthi manje sifike sizame thina abahedeni siyishelela kanzima siyizabalazela emva kwalokho lapha enkonzweni kuthathwa izintombi zethu iphiwe lezi shima nesontayo. Kuyacaca nje umuntu uthi uze endaweni e-wrong nje. Kahle kahle mina nje anginamkhulumeli, anginameli. Unaye wena nika ukhaya ithuba lokho akuthathanda finish. Ukhaya lokho ahlukana noma wengane yakhe akakho umuntu amthandayo ngaphandle kwakho. Kwenzekani? Baba mawuthele namhlanje. Bana kodwa manje kwa. Akho-ke beka ke sithi angithi uyazi ukuthi umthetho uthini? Ngambona sofuthi ngisho izingane. Good. Usangane imali ndana ekhanda kanti bengasho ukuthi yonke into oyifunayo le. Yona impela mfethu into engifunayo kodwa manje kucacela ukuthi ucela udadewethu akuhambisani nalento le. Usukhuluma ngani manje? Bethu ucelwe ngimpuphe emini ilanga libalele ethi angikhulume yonke into engiyaziyo. Pho ucabanga ukuthi njani? Angifuni mfethu kube ngathi mina engigcina imfihlo. Uduma kude wahamba engidonse ngamadlebe. Wathi ngayitshela ingane lento. Yabona ke angifuni ukuthi ngasho. Kodwa umfowethu enye izinto besiyibanga sixabanela yiyo lento yokugcina imfihlo. Phela ingane manje iyogana kufanele iphume ngendlela esemthethweni. Yabona mfethu ngathi sekuyisikhathi sokuthi manje zonke izinto ngiyibuyisele kuwena. Ngicela kube wena uzodingeda lonke lolu daba manje kube wena uphathayo. Ngiyahluleka mina. Manje MaBiyela ngizoyithatha kanjani mina inqomo ngibe ngiqhelile? Ichaza khona mfethu ukuthi ngiyakudinga manje ukuthi usondele phela sekuyisikhathi ukuthi ubuze ohlala nathi la ekhaya. Awukahleke ndo yini ngempela lezamayo. Ukhuluma ngani ka? Uyabona lento ezamayo kumele wazi ukuthi angeke izinto ntombazana. Uyabona wena ngakuphalaza uma ngaphinde ngidle umphalaza wami ngaba ngiyithandi kanhloko.
Abuhlungu lawo mazwi yazi bengawalindela ukuthi ngaphuma kuwena. Ngiyazi ukuthi ulindele ukuthi ngizokwenza idrama lengidume ngayo. Khulileka bikho lapha. Yazi Nulu, wahluleka umuntu wesifazane kimi. Wahluleka umama ngamkena. Uhlangane nonyoko nodadewenu. Nabukisa ngami emphakathini wonke ningazi kahle ngingenabani. Yabona khaya mangathi ngithi ngiyaqinisa manje. Ngabe kufanele ukuthi ngiyakuthula. Ngoba vele sonke lesikhathi angazi ngikhombisa ukuyisona. Kodwa ke emva ukuthi umaye ngilaqazile bengicashe ngayo amehlo kumele sevulile. Noma ngavula kangakanani amehlo Nulu. Okumele ukwazi ukuthi angikudingi kuyami impela futhi angikudingi yamkena. Hayi. Wena wake wangishela, wangitshela amahlandla amaningi ukuthi uyangithanda. Mina ngezenzo zami ngakushabalalisa konke lokho. Ngiyimisela ukuthi ngilivuselele lo thando sangikanani. Yazi ukuthi ujula ngempela futhi uma kuya kanje kusasa kuseni kufanele uqoqe amasaka nakho uphumama ngoba ngikwazi ukuthi ngagcina ihlo ngandlebe la endlini. Yabona ukuthi ngifanele kanjani sini? Awucabange sinethiza amaduma kodwa. Simameni nangezandla. Hayi nje. Awuhlali phansi uthanda ngesixoxo. Hayibo. Nakho umsungenami nje baba. Kanti kwenzakaleni? Yazi Mhlengi, ngisho kwasanami ngididekile nje lento esenze noMaBiyela. Ngiyasola ukuthi khona into engahambi kahle ekhanda lomfazi. Hayibo ngeke. Baba uqonda uthini mama manje? Hey, ngidana ngibona ukuthi mina asithi kuma kancane indaba zamalobolo nokucela yonke lento. Engathi uMaBiyela usadidike kakhulu ngenxa yokushiya umyeni wakhe. Ushaka. Kade cha. uMaBiyela nje unenkinga yakhe yedwa. Asingakufani nje ukufa kwendoda yakhe la. Ngikona ukuthini manje? Ngisho ukuthi uMaBiyela mhlawumbe isefo samalobolo manje. Angithi bengithi nana inkinga nayo yonke lento. Umuntu onenkinga ulindana. Ulindana ngikhulumileke naye, ayikho inkinga. Ngikona ukuthini manje? Wena usashintshile futhi manje? Hayi, akashongo njalo. Hayi ngeke baba. Uma ngabe ngashongo kanjalo pho yindawo okhethisa amalobolo. Wena ngicabanga ukuthi wena fanele ufane ube umncane ukuthi beze la amalobolo kusatha aqhubeke. Khona manje? Hayi ngeke mama. Yabona mangabe bengafuni ukubona kufanele ngiyona ndlela efanele ngenze ngayo le ukuthi ngiyafuna ukuthi uNozipho azogana la ekhaya. Sasa nje aqhubeka amalobolo. Ngena. Uxolo sisi. Khona ngakusiza ngakho? Ngingahlala phansi. Khulileke ungahlala. Ngiyathemba uyaphila dadewethu. Ngihambe ngifuna usihlangu la, Shange odumengele kaMpintshi. Ngizothi uhlala khona la ekhaya. Okwamanje usaphumileke, kodwa ungawushiya umyalezo. Mayifika ngizobe sengimtshela. Makhelwane. Hayi makhelwane wathi ngikhona la. Hayi angisekho. Samba sami, engathi sinenkinga la. Oh. Mr. Sihlangu Shange. Wo, Nkosazana ungazi nje ugagamele. Angizwa inhlobo nento ethi phoyisa eduze kwami. Futhi ungazi uzethule ngoba ngiyakwazi umsesho khona. Awusheshe usho lokho oze ngakho la bese uyangiphumela. Ngiyathokoza mangabe ungazi mnumzane. Awusho ukuthi sisazolekelana mina nawe. Mangabuza nje, uhlobene kanjani noMr. Sihlangu Shange? Angathi umfowethu lo engafa inhlana isu. Osanda kubulawa kabuhlungu la ngesibhamu. Sekuphela amasonto amathathu manje kodwa akaboshwa nalo yedwa umuntu. Ngiyathokoza mangabe uyazi indlela yabulawa ngayo. Ngabe kuba khona ungazwani phakathi kwenu? Njengaziphi nje ingane zomndeni ezingaxabani. I'll take that as a yes. Wawukuphi ngelanga kwaso kwenzeka ngalisidamela? Ngiyashaya sisiwaye Dadewethu. Okwamanje sacela phendula umnumzane Shange. Mana-ke sisi usuyinyathela emsileni-ke manje. Okokuqala nje usufika wangena la endlini ufetezana nesingisi nje. Okwesibili usuphoxa lo muntu lo othandana nami. Angathi kuzosiza ukuthi ungiphumele ungihambeleke manje sesikhathi sokuthi ungihambele. Noma mhlawumbe ufuna ukungibopha ungibophela ukuthi ngabulala umfowethu engavundlana esiswini igazi lami. Onendlebe ke uzwile. Nawuya. Themba lami. Ngaphela lapha inhloso zenkoshanga zithini ngaphela. Sithando sami, cela ungayithathi kabi yonke lento. Nama ngazi ukuthi wenzalani la ekhaya manje sengixakile. Buya sengathi nje mina ngedwa isilimo. Ulindani ngapha wenza okwakhe, uma naye wenza okwakhe. Buya ngathi khona umphazamisile. Yazi noZipho, sengibona mina ngathi nje ngifunda into entsha usuku nosuku nje ngomndeni wakini. Ukhuluma ngani manje Mphembe? Lalela. Uqala kwawena. Ngifihlela imfihlo engaka nje. Ongitshela ukuthi nje wena ngithana nawe nje kanti uphila nesifo.
Kwaphoqa ukuthi akudakule indani utshwala bese zosiphalazela yonke le nto la ekhaya. Sekuma wakho manje naye wenza okwakho ungaziwa umuntu. Zothina uma ukuthi nawe ufihla imfihlo enkulu uzophinda kuphoqa futhi akudakule indani futhi. Aphinda zozositshela. Senze njani ke thina? Nizofika nizoxolisa. Thina ke sixole izilima zakontuli siqhubeke njengathi kwenzakala lutho. Sithando sami kahle ngamatshe. Uma angayenzela leyo nto. Ungiseke okuningi kabi ukuthi angazongilahla manje. Into engiyicelayo nje ngicela isikhathi ngikhulume naye. Ngiyazi izolungisela yonke le nto. Ngicela ungithembe uma ngithi nje mina ngiyimisele ukuba nkosikazi wakho. Nanini la ngizoba nayo. Good. Kusala ukuthi kusasa lokusayo bayazi ngizobe ngibathumile lapho. Sekuba kunina ukuthi niyabamukela noma nimenze njani. Kodwa bazobefikile lo. Sasa kanjani imphemba singalungisile lutho la ekhaya? Hayi vele namhlanje dike kulungisa lo ukuthi thina silungisayo. Wena kufanele ukwenze ngempela uma ukuthi uyimisela ukuthi yenzeke lento. Wena uzokhuluma noma wakho, ukhulume nomfowenu, ukhulume nomncane wakho lapho ukuthi kusasa ngithe mina usuku olukhulu. Ungifundise kanje. Hayi, ngeke kulunge mfana wami. Uma kumele ahambe kubele emuva, usho njalo bokwakho. Ngizokhuluma nobaba wami udinga umuntu ozomsiza ngokuwasha nangokupheka. Amukela. Usamncane mfana. Ubaba wakhe ayazi into ayenzayo yeso. Futhi mina ngikulungele ukuthi ngingahlala nawe. Kodwa ubaba ngazongizwa esho lutho lubi ngawo. Mina ngazi nje ukuthi uyafunda. Yikho nje ungahlali nathi. Amukela. Bese ngazile ukuzokhuluma la ngithi bese sofunda. Asifundele. Bala. Nozipho, bengalindeleke ukuthola ucingo oluvela kwena. Ngiyazi. Kodwa bengifanele ukubuza ukuthi awukho yini nolindani. Lapha yazi kunini nje ngithi ngiyamzama efonini angimthole. Ucingo lwakhe livaliwe. Cha, hayi. Ngawonke selishonile uma ngabe ngekho kamahle. Ngabe ukubukelela icima khona ko. Ngabe khona mhlawumbe ungahambi kahle mhlawumbe ngingalekelela khona. Cha ngiyabonga. Bekuyilokho nje kuphela. Nozipho. Engiqalayo ukuthi lokuseshube wayini la. Kanti mina ngixaka uwena ukuthi yini ekukhathazayo ngoba phela akukho ubufakazi obukhomba wena kuleli cala. Akubazi laba maselokulandela. Bangaya bokuchitha bavumbulula ngisho into endala umuntu akade akhohlwa izona. Kanti sithandwa sami wena usupitiza amatsheketshe amaningi abahluphala. Ukuthi ke lo yentuthwanyane lo mseshi uyisabani angikwazi. Ukuthi angakafuni ukwenza zonke lezo zinto. Awufuni ukuthi kuze kube nensolo eningi. Ikakhulukazi njengoba ngazi ukuthi ubani lopotshozela amaphoyisa zonke lezi zinto. Okay ke sizocela kule yamseshi. Sikhohle le ukuthi kade uye emhlanganweni wamalobolo. Usubuya nje awusathi vu. Akenzeka yini la umalobolo la. Kodwa khohlwa ke lokho akubalekile. Okubaleke kakhulu ukuthi mina Sihlangu aka Impintshi kusasa lokho kusayo. Ngiyona umuza lapha emzini kaMfowethu. Namanga. Awu. Ngibingelele Sihlangu aka Impintshi Shange. Kusasa ngisacela utshele umfana ukuthi ake kuqhamazela. Wema, indaba ngempela uthanda ukungimosha izinto kanjena. Zimoshwa yimina Nozipho. Nozipho, yazi kwesinye isikhathi umntana wami ingakho ke ngifise ngathi ngcono ukuthi sengafa. Ngoba abantu bafike bahliphize izinto bayishiye kanjalo. Manje sekumthwalo wami lo sekufuna ngiuqazilule mina. Kahle kahle kwenzakalani la Wema? Ngoba ngithi bese siyikhulumile indaba ukuthi akusekho imfihlo ezokwenza ibe khona. Okay, uma ukuthi khona inkinga onayo indaba ongeke mama mfundise ukhulume naye inkinga. Ngempela kwenzakalani? Nozipho.
Ayisekho indaba zengxoxo zamalobolo kusasa. Ngenxa impepho Nozipho. Impepho yenzeni? Afanele ushisele impepho la ekhaya Nozipho. Nozipho akulona icala lami. Nozipho buya kuchazele. Yawe sifebe somfana. Wenza bangonesstand. Yamazi uThembi. Besathi thula sendawo. Mfethu okwahle kancane. Yazile nasasa kuthula information. Indaba ujwele kabi. Sikhasa bangenaso.